wangethula ke wangethula umthwalo wangishiyane ngizomethemba uyayazi phela uzongihona akisebeli ezulwini ngibonge phakathi wangethula umthwalo wangishiyane ngizomethemba uyayazi phela uzongihona akisekela ezulwini wangethula umthwalo wangishiyane Shaya izandla zethu samukela udokotela. Shaya izandla zethu kakhulu bazalwane in Jesus name. Amen bazalwane. Ngiphinde nginibingelele abafike late bazalwane. Ningixolele. Ningibone ngiphuma. Ngilandela yonke into bazalwane eBhayibhelini. uJesu mayibona isiphithiphithi. uJesu mabehamba nabafundi bakhe. Uma kuvuka izinto uyasuka uphuma esixukwini. Wenzani bazalwane? uphuma esixukwini. Uyaphuma esixukwini. Uphuma uma yedwa uqeda uyathandaza. Ngithanda mayibuya bazalwane iBhayibheli lithi umephuma ebashiya abafundi bakhe engakahambi isikhathi eside ibanga elide uyababuza uthi kanti mina ngubani? Ngiloko ngisho leyo nto. Ngibuza nina namhlanje ngizothi ngubani? Kunabanye abanga understand amandla enginawo. Kunabanye ababuka imisebenzi engiyenzayo bangabuka into engiyiphathisiwe. Hallelujah. Namhlanje ngizothi gumede into eyenza abantu abanye bakaIsrael bangangeni eKhenani. Babuka uMoses babuka umbulali. Bangaboni into uMoses ayiphathisiwe. Namhlanje ngizothi kuwena siyolanda umshado emanzini. Isiphiwo sakho siyosilanda emanzini. Kunenkinga eziyosala. Lokuhlebo hlala ukwenza uyokushiya olwandle. Namhlanje kunezinto eziyoqaqeka. Njengoba ungazwani nabantu emndenini wakho uyowakho ubudlelwano obusha. Thank you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. When the devil puts a full stop, oh yeah, God begins a new sentence. Amen bazalwane. Amen. Uma uSathane efike ethi stop manje, uNkulunkulu uqala indlela entsha. Hallelujah. Uyalanziso. Jesus. Uyavula. Oh hallelujah. Athi yena umqali wendlela. Thank you Lord. Athi yena umqali wendlela. Hallelujah. Akekho umuntu ozakuvimba. Yes Lord. Imvula izamile ukuvimba. Wathi uNkulunkulu loba abavimbeki lapha. Kushaya. Namhlanje bayaya emanzi. Laduma izulu wathi uNkulunkulu laba bayaya la. Hallelujah. No matter what laba bayaya. Hallelujah. Thank you Lord. Amen basana. Ngithanda ngithintwa incwadi kaJoshua u3 verse 1. Ikhuluma mabezohamba. Lithi iBhayibheli baqala balinda insuku ezingaki? Ezintathu. Bengasekho. Kodwa lithe balinda insuku ezingaki? Ezintathu. Balinda uqeqebeni lwani lomfuku. Balinda. Lithi iBhayibheli kwabonakala imphongolo. Angithi bazalwane. Balinda. Namhlanje batsheliwe abaningi benu ukuthi asilindeni. Namhlanje kunento ofanele uyiunderstand. You've been praying for so many years. Inkinga yakho yamkhohlisa ubaba uNkulunkulu. Kungenzeka nihamba niba u3. Niyathandaza. Oyedwa uyabusiswa ngoba kaMrobo baba uNkulunkulu. Kuthiwe asifasteni. Khona nje othe hey angingeni le ndaba mina ngiyadla. Oh God.
Ufastile mama. Sondela. Sondela. Ufastile. Awufastanga. Kodwa unenkinga ne? Usuka kuphi? Maphephetheni. Uhamba nabani mama? Hamba na? Sondela. Jesus. Uhamba na? Sondela. Nani nizwile social media ukuthi kuyayiyo bathi nathi siyaya wena mama ngibona isibongo sakamthembu umthembu ba Yebo. when Yebo. 1968 Yes. ubani wayizalwa Imina ba. right la siyakhona siyamanzini la siyakhona siyamanzini no matter what sibuya kuyothandaza manje enelakade sithandaza khona semasifika bazana nesemasifika lithi iBhayibheli uJesu mayisezelwe kwabonakala Hallelujah. inkanyezi eyayihamba iholizazi zasempumalanga amele bazalwane balandela ayilandele hamba yaze yongena uNoah izulu zamqolo usubhubhisile kwathunya ijuba kwathiwa hamba ocheka ukuthi kuhamba lafika ijuba labuya liphethe ini hlamvu nathi sithuma abantu sathi hambani niyocheka Jesu. mabefika babuya bathi hayi ngeke asikaze siyibone into nje akungeneki ngathi mina hayi ulwandle ludinga ukuthi ngikhulume naye uMoses mayisemncane wahamba wayobekwa emfuleni uMoses mayisevelelwa inkinga emfuleni olwandle wacommunicate namanzi wathi mosimanzi ngiyakwazi ngoba ngeke ngahlala kuwena ngisemncane Nkosi yami. ngivulele amanzi anjani avuleka ngoba uMoses ayinjani ayemazi Hallelujah. Yes. amen basalwana Ah. that is why nasempilweni zwana nabantu abanemali ukuze ube njani hayi man suka kulomngani wakho suka kuyena Jesus. ngoba ukuxoxa indaba lomngani wakho zwana nabantu abasuccessful ukuze nawe unjani ube successful zwana nabantu abashadile ukuze unjani ushade Yeah. inkinga yakho uyayibambezela ake ngibuze mama ubani uDeli Imina baba. oh eish ngase So. Hey, no. ithi ngizogeja lalela mama 1968 wawuzalwa angithi ngizwile ngisho right wawuzalwa 1968 nansi into engifuna siye kuyona 1968 mawuzalwa 1972 umuntu okulamayo angithi Yebo. uthi puti noma uthi sisi right Asu. Hey. all right so prophet inkinga kuthiwa isikhathi engizosiprofeta nginikiwe ngatshelwa kwathiwa you only have 15 minutes kwathiwa the rest sicela usenzele lento mawusuyophuma emanzini ngoba kunabantu bazalana baye emanzini kodwa badidekile abazi ukuthi emanzini siyowenzani lithi iBhayibheli kunabantu abafana noNikodima uNikodima wadideka elele tsheliwe ukuthi kusasa uyozalwa kabusha ngesisu sani samanzi uyanyonyoba ngenxa yempakamo Mamhlongo umngani wakho best friend yakho Mamhlongo Maka Samu Hayibo. Uswe Oh, hi, professor. Oh, professor. mangiyamanzini ungithola kahle ngoba ngizokufraya Hey. ngikufraye Hey. ngikugrille Hayibo. ube medium cooked ngizulu ube well done ngikufraye Asu. Oh, tishina madoda. uyavuma nguprofet Yebo. sizongena deep 1972 kuzala umfowenu angithi Yebo.
1972 ngomhla ka2 June umfowenu uzalwa ngomhla ka7 June. Yebo. Kunembila yentaba eyatholakala endlini kitchen. Yebo. Lembila le bathi bazama ukuyibulala yalwa nenja. Yebo baba njalo. Uyakhumbula leyo nto? Njalo. Lalela ke. Uma njengamanje simile la. Uthi umoya engcwele kimi angikhulume nomuntu. Kade ukhuluma naye 13 minutes past 12 emini. Lo muntu ufonele umuntu wagcina kudala. Wazi wayibuza wathi hayibo ngoba ngemanzini umntaka aunti ngoba saxabana sasabambana ngezandla. Nani bangani bambana ngezandla. Yebo. Wasayina phansi wena ngeke ngiphinde ngimkhulumise. Yebo njalo. Naye futhi wakubiza ngomthakathi. Yebo njalo. Wawuyofuna eMozambique wena mama wawuyofuna eMozambique wena ngoba kwaleli bhayo ligqoke la walithenge amabhuti and the time uye eMozambique kunomuntu wawuyofuna Uthenga prophet angithi Yebo baba. Ingamandla lento ivalelwe ngaphakathi kimi. lalela sibuye kuwe siswami angazi kodwa umoya engcwele la ongitshela enye into makasamkelisiwe makasamu uma ngiprofeta la uthi niyaqala ukufika ngaya usedrobheni dala wena niyaqala ukufika Ngayo seyokinti. inkinga sesuke sibaxoshe bathi ngeke siphinde size la profeta kanje phela singaba profeti kakhulu Ingamandla lento ivalelwe ingumlilo lento ingamandla lento la engikhona ngizoprofeta kusasa emini kukhanya kakhulu kwisithelo sika Jehova ngoba ngibe sengibuya emanzini okudala kuzohamba namanzi bese ngizalwe kabusha. Amen. Kunabantu abanenhlanhla engizozalwa nabo kabusha. Uma uye emanzini shiya phansi into yovalo lishiya phansi masikise emanzini asili ukuyokubulala kodwa kunento yakho esiyoyikhuphula. Umuntu ngesidalwa sakubo. Jesus, No hallelujah. matter what, kunento azalwa nayo wena. Hallelujah. Inkinga usuke wayithatha kancane wena. Ngithe mina mangikhuluma ngathi kune password esiyoyifaka olwandle namhlanje. Amen. Engithe mangithandaza ngathi Nkosi kade sasimemeza esasihamba nabo basele endleleni. Amen. Ngobude bemndlela imphako ibolile kwaba sesihamba nabo. Nkosi sekuseduze la esiyakhona. Inkinga kuyashisa manje. Kunabantu abazohlala phansi kodwa laba basele salusubanika Nkosi. Amen. Salusubanika Nkosi. Hallelujah. Salusubanika. Yes, Lord. Salusubanika Nkosi. Banike Jehova. Banike Nkosi yami. Banike Nkosi. Jesus. Nansi into ezoyenzeka. Bazalwane masizongena emanzini. Makuzoba nepassword ezofakwa. Yonke into uthi mawuguqa uphahla ngempepha. Uthi mawucela kunezinto sukuyicela. Kodwa uthi mawuthi Nkosi ngiyacela. Abraham mayizonyukela entabeni. Unyuka uphethe imvu
imvu yomhlatshelo. Amen bazalwane. Amen. Kuthiwa Abraham nyuka uyowenza inkonzo yomhlatshelo. Kodwa kuthiwa Abraham umuntu ozomhlaba yini indodana yakho. Mayifika uAbraham indodana yakhe yabuza ithi baba inkuni sengiyayibona manje. Mina ke njengamanje inkuni ngiyayibona kunini. Inkuni zenu. Inkuni ziphi bazalwane? Ake ngibone inkuni zenu bazalwane. Inkuni zakho ibambe ngesandla. Inkuni ngiyayibona. Ngiyayibona inkuni ziphi inkuni? Ngiyayibona inkuni. Unebhadi vezi inkuni zakho. Vezi inkuni zakho. Sivezi inkuni zakho. Baba ngiyayibona inkuni. Baba inkuni ngiyayibona. Ngiyayibona inkuni. Ngiyayibona inkuni. Ikumilo letho. Siphi inkuni zakho? Ikamata letho. Ivalele. Ivalele. Amen bazalwane. Lalela. Ungabi selfish njengamanje. Ngathi kulina isibusiso siyantshontshwa. Yenza kanjena. Ntshontsha isibusiso ungakayo olwandle. Uma unomakhelwane wakho sesayidini onganazo inkuni, nika ukhuni olulodwa. Uthi sale sewuthatha makhelwane. Thatha makhelwane mnike. Phakamisa inkuni zakho. Phakamisa inkuni zakho ngiyibone. Wena ivalele. Ivalele kaphakathi. Hayi manje. Angiyiboni inkuni. Ikamata. Zakho. Phakamisa. Ikamata. Yabo. Ivalele. Yes. Lalela. Indodana ihamba nobaba. Ubaba usefikile phezulu ehlanga. Ithi indodana, baba ngiyayibona inkuni. Baba ngiyawubona umlilo. Umlilo uphi basalwane? Jesus. Uphi umlilo? Sikhuluma ngezinto zonke engabe niziphethe. Baba ngiyayibona inkuni. Umlilo umentshisi. Umlilo umentshisi basalwane. Umlilo yini? Umentshisi, ngicela ukubona umentshisi wakho. Phakamisa umentshisi wakho. Umakhelwane wakho mayingana umentshisi mnike into kuzomentshisi. Aphakamise. Bazalwane asisheshiseni lento manje. Kulate manje. Kulate siya demonstrate manje. Ungakhulumi. Phakamisa into zakho zomentshisi, uphakamisa umentshisi wakho. Ungakhulumi. Baba ngiyayibona inkuni. Baba ngiyawubona umlilo. Sithathele amandla. Lalela mbali. Baba ngiyayibona inkuni. Baba ngiyawubona umlilo. Uyangizwa ngitheni? Ungizwe kahle ke lapha. Ungalahleki ke kule. Sonke siyolinto ezinkulu. Ungizwile? Jesus. Sonke si expect ama answers. Oh, hallelujah. Bazalwane ngijule kakhulu. Yazi lemvulo ngayibona njenge joke. Lemvula kumina confirmation yokuthi yonke into ade ngicela izwakele. Ngigcine bazalwane ukudla olesine ngo 8 p.m. was my last time to eat. Ukudla nokuphuza ngigcine ngolesine ntambama ngo 8. Bengithandaza nasegoli. uNkulunkulu ungenzela isimanga. Ngenzela isimanga uNkulunkulu namhlanje. Ngeke ngakhulekela umuntu epharmacy namhlanje. Today egoli. Fike kumina equlekile. Ngazi noma bebethi ushonile. Ngafika ngathi Nkosi. Nkosi, isimango wasenza kuMoses ephethe induku yaphenduka inyoka. Ngeke ungasenzi kumina. Namhlanje bazalwane kunezinto engizokhuluma ngazo nazo. Specific prayers. Lalela bazalwane, ngizokhuleka ume lapho uphakamisa into zakho. Lawo amakhandlela akho azokwenzela imagic. La bazalwane as active move.
lawo makhandlela azokwenzela imagic. Bazalwane kunomuntu namhlanje othi mina ngiphila ngokugembula. Mina ngiphila ngegambling. Mawuphila ngegambling, don't be scared, don't be shy. I need to touch you, but I won't just touch you. But if you want something, you need to give. If you want something, you need to give. Don't be shy. Namhlanje amandla angena kuMoses afikile. uNkulunkulu wami ufikile. Uzwile? Niswile bazalwane? uNkulunkulu wami njani? Wena namhlanje mama 9:20 ekseni bewudla umngqushu. Unikwe India. Khuluma mama. Yebo baba mjane. Ngifuna unikhombisa something. Namhlanje ngifuna sikuphalazise. Into engizoyisho sikonfirm ngokuphalaza kwakho. Amandla lawa kaKhehlelezi omdala before ashaya benemvimbo abuyile. The power is back. Hallelujah. Inkinga yabantu emhlabeni athema bengundi inwele bakhohlwa ukuthi ziyamila inwele. Ziyamila. Zamila inwele. Mayimila inwele namhlanje I'm in between the two pillars. Ngizodila izindlu, ngizofa nezitha zami. Khona bazalwane. Namhlanje ngizodila izindlu yezitha zami. Ngithe Nkosi, ngicela nje 2 days ingadli ngoba ngifuna ukufa nezitha zami. Sithe noma zingithatha zangivalela izitha zami. Sathi siyaqeda ngaye. Zaplana, zakhohlwa ukuthi lezi inwele abayigundile ziyamila. Zahluma inwele. Hey inwele zahluma. Zahluma inwele Kongo. Zahluma inwele. Hey amandla amasha abuyile. My power is back. Buyile amandla. Amandla abuyile. My power is back. Uyathanda. Awuthandi. Ipower yami njani? It is back. Umtshela umngani uthi hayi kuqalile lokho. Lento kade nithi nimgondile namgonda. Power yakhe njani? Ibuyile bazalwane. Bangithathile bazalwane. Bangithatha bangivalela. Bangigonda. Bathi siyawathatha manje. Bathe masebengigondile. Bama. Bangibuka. Bathi lalela wena Khehlelezi. Awuhlale lapho 2 days. 2 weeks siyabuya sizoqeda ngawo. Bakhohlwa ukuthi hey inwele ziyahluma. Namhlanje ngizosho kanjalo nakuwe. Leyo ndoda kasisi ukuthukile yakubiza ngamagama. Ukhohliwe ukuthi wena uyidela kufa. Usengabudela ubuthongo bakho. Usengahamba uyolwandla ebusuku. Belele kanti khona imfihlo yoyilanda. Namhlanje kunento yoyilanda olwandle. Ene leyo nto izofika through amakhandlela. Amen. Phakamisa. Moyo ingcwele. uNkulunkulu kaShaka, uNkulunkulu kadingana, uNkulunkulu kasenza ngakhona. Baba namhlanje ekseni kunezinto Nkosi ezinto zehlisayo. Bakhona abazoyithola Nkosi, khona abangeke bathole lutho. Baba ngiyathandaza, Baba ngiyamcelela amandla amasha Nkosi. Masiyongena olwandle Nkosi, akababusiseke ngegama likaJesu. Amen. Amen. Amen bazalwane. Ngiyabonga phezulu. Bazalwane sesizophuma manje. Sesizophuma manje siyolwandle. Kunengoma engithi mangifika olwandle ngithi
noma ungasona isayoni kumeda kumele ufike ube isayoni. Uthi ngifikile kuphi? eJordan. Susa ini ukwesaba kwami. Jordan. Susa konke. Susa. Akasisho sonke bazalwane. Akasisho lento. Akasithi. Awenza awuthi. Uyakhala umama. Uthi umama uyangihlebela. Uthi ubaba ngapha abazalwane. Mkhulu ubungeke unginike ithuba. Ngile ndoda eyayikade ifuna ukungena echibini. Kodwa njalo ngithi mangena ukhona wehla phambi kwami. Ayakiwana mina. Sakiwana. Kano bekala kwa mama. Uthi baba njalo mangithi ngiyangena kuleli chibi. Ukhona ongena ngaphambi kwami. Tisengiyaqe la Nkosi ubangifile ama uyabona bazalwane lo muntu engimbeka la kufanele the day kuthiwa ngiyafa fena because noma ngahlulwa ukukhuluma kodwa unobufakazi ngalo muntu omela oyini. I remember kuthiwa ngelinye ilanga kwatrenda kwathiwa ngikhiphe umshana wakhe ihlo. Ubaba lo ebengangazi wafika nomshana wakhe. Okokuqala wafika nomshana wakhe. Ngafika ngamgilela isampulu ngathi baba ngizokukhombisa ukuthi yini umoya. Masikhuluma ngomoya yini. Ngamlandela yonke into. Wathi angikholwanga. Wayolanda umakoti wakhe. Ngathi khululeke kusho ndodeni. Ngamgilela isampulu. Kwabuya umndeni ngawuhlukanisa wonke. Hayi ukuthini amagama igama date of birth yonke into zothi zalayini. Uyabona from lelo langa wathi ngicela ukujoin abafundi. Nami I'm one of the disciples. Ngiyawujoina lithi iBhayibheli uJesu mayithola bedoba. Bathi ubusuku bonke silana kodwa sibambanga lutho.
uthi thathana mawuka yonke into niphose ekujuleni. Ngizothi kuwena namhlanje kunomuntu osegula isikhathi eside kodwa akasindi. Kungenzeka ukuthi mina ngiguli ngiright kodwa emndenini kunomuntu ogulayo. Lo muntu njani akasindi. Ngicela ukuthi lo muntu ngikwenzele isampulu. Kwashembe njalo mawuyocela awuvela ucele nje. Kodwa ayike ma uzonikele lo muntu ogulayo angisho ukuthi ozu 100 rand hayi. Uthe wena uyagula kunomuntu ogulayo. Wena wazi ukuthi ufuna lo muntu how fast. Phela nomthandazo asuthatheni siufanise ne-private hospital nalokho ka public. Ka public mawufika basheshe bak-attend. Ka private bayashesha bakunika imjovo ejulile. Ngifuna ukukunika lowo mjovo ojulile manje. Kade ngangigula. Sondela kimi. Thinta umphetho wengubo yami. Nalokho angazi. Mawukuthi kade wawugula. Sondela kimi. Ngikuthini. Lo baba uye athi nomele lesibhedlela athi mkhulu uma ngeke ngabuka inkonzo yakho nje ngabuka inkonzo ngizwa ngiphila. Into ezolandela ngibona ngathi bazodivorce nomakoti. Ngoba uma ngidonsa umoya engcwele umakoti akathanda athi ayaya ngathi usedlisiwe umkhonyana wami lapha. Kanti akazadliswe lutho. Into emnandi ukuthi akho muthi phela nje kuprofeta nokuthandaza. Mawukuthi kade wawugula sondela phambili uze kumina ithuba ngelakho namhlanje. Konke kunesikhathi sakho. Ushumayela usho kanjalo ngithi. Konke kunjani? Namhlanje isikhathi sokuthi uze kumina ngikuthinte ngesandla. Uqa phansi. Wena uguqo ngapha, uguqa laba ngalanga. Ngegama lakho Jesu. Ngegama lakho Jesu guqa phansi guqa phansi udosa ubukhosi udosa ubukhosi nobungqongqoshe ngegama lakho Jesu ngegama lakho Jesu guqa phansi udusa ubukhosi udusa ubukhosi nobungqongqoshe bakho Ngicela bazalwane layita ibani zakho. Asike siguqe manje layita ibani zakho. Ake siguqe manje. Asiguqeni. Layita ibani zakho manje. Cela ungoshipele pheshu. Worship nje. Worship nje pheshu. Bayede wehlukile. Layita ibani zakho manje. Mawunganamtshisi mlayitiseni ningabi nomona. Ithi we hlukile awuli Cela uyilalele ingoma manje. Ulalela ingoma manje. Ibani zakho ngiyibona. Ngiyacela ulalela ingoma manje sesiyahamba. ithi we Yes. Cela ukuyibona ibani zakho manje. wehlukile Cela ukuyibona ibani zakho manje. Cela sijule manje. Ake sijule manje. Ake sijule manje. Ake sijule manje. Ake sijule manje. Cela ubone ibani zakho manje. Ungaphathi ibani ezu4 enganazo. Learn to share. wena we Umnike nomuntu. Umnike. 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 Nike manje.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Come on, come on, come on, come on. Yes. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Akwenzeke Nkosi. Asenzeke izinto Nkosi. Asenzeke izinto Nkosi. Amadimoni azawuphuma Nkosi. Inhlupheko yonke izawuphuma Nkosi. Usizi lonke lizawuphuma Nkosi. Yes, Lord. Babekabeni namandla Nkosi. Abasiyathandaza Nkosi. Abasiyathandaza Nkosi. Babekabeni laphakathi. Babekabeni lobusa Nkosi. Izwi lakho liyaphila. Izwi lakho liyaphila. Wena babukakaramba Nkosi. Babisi lakho Nkosi. Yes. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yes, yes, Jesus. Yes, Jesus. We pray, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Let there be change, oh God. In the name of Jesus. We pray for prosperity. We pray for new things. Yes, Lord. Yes, Lord. Trust them, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Oh, yes, so God. Thank you, Jesus. Oh, my thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You alone are worthy to be praised, oh God. You alone are worthy to be worshipped, oh Jesus. Be exalted in this place, oh God. Yes. We are here to worship and adore your name. We declare upon our lives Uguti all is well. In the mighty name of Jesus Christ. Uguti Bela, Uguti no Musa, yes, that. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We're looking in the course. Shisela impepho yakho. Hlephula impepho yakho. Hlephula impepho yakho. Ishunqa nje kancane. Hlephula impepho yakho. Shidle kancane impepho yakho. Singashisani. Learn to share. Learn to share. Learn to share. Shise nje kancane impepho yakho. Kunekhambe engilifunayo. Ayinuke leyo mpepho. Sengidinga wena. Uyisho nje kahle mbali. Ishisa impepho yakho. Moya wami Nkosi. Yes, Lord. Yes, Lord. Sengidinga wena. Sidinga wena Nkosi. Sidinga wena Jehova. Sidinga wena Nkosi. Yes, Lord. Yes, Lord. Moya wami Nkosi. Yes, Lord. Sidinga wena Nkosi. Sidinga wena Nkosi. Sidinga wena Nkosi. Sidinga wena Jehova. Sidinga wena. Moya wami
Sengitinga wena. Sengitinga wena. Phakamisa izandla zakho, phakamisa izandla. Phakamisa izandla zakho. Phakamisa izandla zakho. Phakamisa izandla zakho. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Mamisila kuni na mwana. Mamisila. Makosa makulu, makosa makulu. Dondo zetu. Mayete kosi. Makosi. Makosi. Makosa mzombe. Makosi. Makosa mzombe. Azet. Azet iban. Azet. Azet iban. Azet iban. Azet iban. Yeshisa. Yeshisa iban. Yeshisa iban. Sitinga wena Nkosi. Ibambe ba. Ibambe mtana. Makosa makulu, makosa mzombe. Dondo zetu. Siyakuleka gogogo, siyakuleka komkhulu. Sesizophuma madoda. Sesizophuma bogogo, sesizophuma bomkhulu. Sicela ukuhamba nani bogogo. Sicela ukuhamba nani bomkhulu. Thokozani bomkhulu, thokozani bogogo. Thokozani bomkhulu. Thokozani bomkhulu, thokozani bogogo. Siyaba Yes, Lord.
isibani sakho. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Amen, bazalwane. Cishe isibani sakho. Sicishe usukume. Cishe ibani zakho usukume. uJesu uyaphila ngiyawesaba uJesu wami uJesu wami uyaphila ngiyawesaba Amen, bazalwane. Ngixolele bazalwane sebeyangikhweba ngapha. Ngiyazi mase ngivele ngangena ekuthandazeni. Kungase kuseni ngiyenza lento. Ukuthi bazalwane namhlanje ngifuna ukuthi mawusuka kule nkonzo. Uma ungabi nebhadi. Umuntu onebhadi umuntu ozoyiqala kahle. Usuwaqalile ama rituals. Isiko usuliqalile. Bes invite okhokho bakho nokhokhokazi. Kunento kade sizama ukuconnect umuntu nesihlahla nolwandle ngeke uzumhlukanise. Ngiphindele. Umuntu, isihlahla, ulwandle, lezi zinto zontathu ziyahambisana ngeke uzihlukanise. Njengamanje kunabantu ongakazi ukhulume nabo. Engithe kuwena ngivulela umnyango, mina ngiyazi ngizokhuluma nabo kanjani. Sengikhulumile nabo. Abanye benu abahlambulukile. Abanye benu bafa beqabene. Abanye benu basiye amadoda abo bawakhulumisa ezindlini. Abanye benu abakhulumisa nezingane zabo. Abanye abakhulumisa nobhuti babo, nosisi babo. Kodwa mina uqolo ngilwenzile. Sewuready manje. Ene uthe uNkulunkulu masifika phambili. Into ekhulunywa njengamanje. Uthe uNkulunkulu anginiki attention one by one. Nginganifaki kodwa nginigeze. Kusho kanjalo manje. Kusho kanjalo manje. Kuthiwa omunye nomunye uyoguqa ngathi uyaphahla. Bese ngiyamgeza ngolwandle phakathi olwandle ngithi ngikumise ngikuthele ngamanzi ngithi geza. Kade wangcola geza. Uhambile inyanga nezi powerful wathi umuthi awusebenzi. Inkinga wena ungcolile. Udinga ugezwa yimi wena namhlanje. Ngiyageza ngomuthi. Ngobisi lwakho liphethe. Ngamanzi asolwandle akhulekeliwe. Ngiyageza namhlanje. Ukhona ovumayo ukuthi ngiyamgeza. Phakamisa isandla sakho. Baba uGumede sicela usivalele. Sithandazele baba. Bathandazele. Phakamisa isandla sakho kanjani? Uyathandaza ubaba uGumede. Thank you Jesus. Phakamisa isandla sakho. Noma beyiswa. Nkulunkulu wethu sina aduma sedesha lipro hotofasi damaya kato ikata shimana hasela bala kuta Jesus. riteme sinda adololo sibaya oh shabala katumate isatapu shabata lehe etesime la balaku zimama tabaya etapasi tapo sibongile nkulunkulu wethu bolo shama ikamasi matima aduma sithetata ikapashama ripopo sipadala adama sibatapuseta rama tapusha pala sibongile nkulunkulu wethu wazosihlonipha ebusuku Yes, Lord.
sinatha egama likaJesu, egama likaJesu. Nani bandla lakho phuma nabo uNkulunkulu wethu, babusisa ngene nasaphumeni zonke ibuso zika-Abrahama ezabo. In the name of Jesus, take your glory in Jesus' name. Bazalwane, siyabonga bazalwane. Onenhlanhla enkulu kakhulu. Umuntu ozoyongena emanzini mayiqeda kusasa. Njengamanje bazalwane sonke siphethe amasheke. Lamasheke asayofaka istem. Kuphi? Olwandle. Kodwa lamasheke still azoshoda ngani? Nesignature. Ngeke leyo sheke ikhokhelwe ingana signature. Kusasa kumele ubuye kuphi? Kwisithelo sikaJehova. Ayikho ingilozi bazalwane nansi. Mina bazalwana ngiyena uNkulunkulu. Mina ngithunyiwe ukuthi ngizonitshela lokho engakuboni. Sasa kumele kufakwe isignature. Ngingoqala engizobe ngifakela isignature mina. Nami ngizobe ngimile kanje kusasa la kwisithelo sikaJehova. Ngiyacela ungafani nezintombi ezilishumi ezozela ezinye zalana. Usuhamba ibanga elide kangaka ebusuku uzohlulwa ukufaka isignature nje. Ekseni ngoba past 11 ungahamba uyolala kodwa ucuphi alarm likuvuse bese uthatha uUber noma udrive ugijima uzofaka isignature. Ngoba bazobizwa bonke kade fastile bonke ababuye entabeni bazobizwa kuthiwe ngenani phakathi. Special prayer. So zithole na ukhona. Mncenga udrive uthi driver ngeke driver usayindawo. Onganani ngcono ngedela u20 rand. Ngiyayingena lenkonzo. Ngiyayidinga. Ngiyazi bayingcosana. Ngike ngasho ngathi ngoba ude bendlela imphako yabola. Esiyofika nabo esiyoqeda nabo cishe aba5. Kodwa siqale sibaningi. Ukuze ubone ukuthi lento njengomxoki njengamanje ngamtshela into la mayiyofika eminyango yobe sishintshile. Ishintsha Samuela nala izoshintsha. Hayi ngeke sifike sonke phela ekugcineni. Sonke sizohamba siqale kamnandi sonke but khona siyogcina singanawo. Bayokhathala endleleni. Omunye obanja ubuthongo, omunye mayisuka la uyolala kuboyfriend,
omunye olala endodeni, omunye entombeni apha. Hey Nkosi yami, nganilinganisela ngomoba. Umoba udlule endaweni eningi, ube nebhadi uvela uqatha ke truckini. Gcotshwe izimoto. Sasa bazalwane, sonke sila enkonzweni. Inkonzo yangena 11:30. Sizoyenza lula bazalwane. Le eyethu eMMI ayikho ekseni. Ayikho. Senzela uthi uyophumula, senzela uthi uyogeza. Kusasa nje umNazaretha wakuma ukuthi womile, buya nawo. Uzwana la. Nizwile bazalwane. Sithelo sika Jehova. Njengamanje bazalwane siyaphuma. Laba abamiswe la, ngiyazi bazothi awusiprofeti cha ngizoqedelela baba bhuti. Nawe sisi, ngizoniqedelela kusasa nizwile enkonzweni la. uNkulunkulu ukhulumile ngani. Mani fika bazalwane olwandle. Ngiyacela nizolalela ama instructions nilandele into eshoyo. Bazalwane ulwandle mawuzongena kulona uyalikhulumisa. Awuyeke lento ukuthi mawufika olwandle the moment wajumpa kwathiwa sekungena laphana phansi kunyathela yeke ukukhuluma ufana nomuntu okhuluma esifeni. Ungabe sakhuluma nomngane wakho luhloniphe. Namhlanje into yonke siyenza usenze nabantu abadala. Hlonipha ulwandle mawuqala unyathela uthi mina ngabulala, mina ngasikhipha isisi, mina ngafeba, mina ngenza ukuthi, mina ngenza. Ukhuluma ngenhliziyo yakho. Uthi mawuqeda lapho ulinikelele. Ulwandle luyanikelelwa. Ikuthi ngiyanqena ukuthi ngithi nikelani manje ngoba kunini sinikela. Hayi, it's fine. Kodwa ulwandle luyanikelelwa makufika kube noyedwa ohamba afika lukhulumise enze yonke imingilingwane ebese iphosa phakathi. Nikelwa solwandle usunikelela abantu bakini. Masifika phambili nizwile bazalwane. Kuthiwe masifika lapha bazalwane sonke sizoma uline kanje bese siguqa phansi. Ngizobe sengena mina ngiyokhuluma nalo ngenze yonke imikhuba. Impepho yakho mayingaphelanga ngicela ungayiqedi. Izoshiswa naphambili.